Um indaba ze-March and March. Ngicabanga ukuthi mina ngizothi ukuhluka kancane ukuthi angiyena umuntu othanda ukuphawula kakhulu ngezinto but kubalekile ukuthi ngiphawule nami njengomuntu wakhona la eMzansi. Angikwazi. Hello everyone, hope usuku luhamba kahle. So ke uLimi Nala ke naye sebekile ke owakhe ke umbono ngale ndaba le ye-March and March njoba kade sesibonile ke abanye ke abaculi bamaskandi bona ke oMthandeni nabo ke babekile ke eyabo imbono lapho khona uMthandeni esho khona ukuthi yena akanankinga nabantu bokufika ubabona abantu bokufika njengabafowabo nodade wabo. So ke uLimit ke naye ke usebeke owakhe ke umbono kulona ke lolu daba asikashone khona ke somlalela ukuthi uthini ke uLimi Nala ukuthi uyaqala ukufika la make sure ukuthi subscribe bile ukuze ungaphela uzophuthelwa amavideo abalulekile afana nalawo ashone khona ngingamusha isikhathi sakho siyomuzwa ukuthi uthini kahle kahle uLimi Nala ngendaba ye-March and March kanye nama foreigners. Indaba ze-March and March ngicabanga ukuthi mina ngizothi ukuhluka kancane ukuthi angiyena umuntu othanda ukuphawula kakhulu ngezinto but kubalekile ukuthi ngiphawule nami njengomuntu wakhona la eMzansi. Angikwazi ukugcina ngithule nje asicwase umuntu akube clear lokho ukuthi asicwase umuntu but sifuna ukuthi into yenzeke ngendlela, sifuna ukuthi nabaholi benze ngendlela nathi esizoyiqonda. Yes, nathi esizoyi-understand. Mina ngizoyibhekisa straight to abaholi bezwe noma abaphathi bezwe ukuthi kunje I think kungenxa yabo, ngizothi kungenxa yabo ngoba ukube yonke into bayinakile noma ukube yonke into benza ukuthi kuhambe kahle from the start ngaba kunje. I think indaba iqala la kuma borders. If kukhona umuntu ozongena ngendlela okungeyona eSouth Africa, iblame vele sizoyiphosa kubaholi, yabo. I think iSouth Africa is one of ama countries okukwampoza edlemini la abantu bengenela khona. I think kodwa iSouth Africa kuwesi kakhulu. Bayingenela umuntu othanda ukungena uyayingenela khona, it's either unezincwadi noma akanancwadi uyangena uyaphuma. Angeke ngize ngisho ukuthi mhlawumbe iblame kodwa nje iblame enkulu mina ngibhekisa kubaholi noma kubaphathi bezwe ngoba ibona aba responsible ukuthi ibona aba responsible for izwe. Ibona okumele benze sure ukuthi izinto ezi-illegal noma abantu abangenancwadi abangeni ngoba amanye amazwe mfethu awukho umthetho oqinile like ngathini umthetho uqinile kumabhoda. Yes, but la eSouth Africa I think kukwampoza edlemini. Yes, asisho ukuthi abantu abangangeni kulelizwe but uma ungena nawe zisole kwawena if uzazi ukuthi awunazi incwadi. Asinqabile ukuthi abantu bengene but ngena ngokusemthethweni, yabo, ifune incwadi. Mawungenazi incwadi zokuthi ugunyazo ukuthi ube la eMzansi nawe uyazazi kwawena, uyakwazi kwawena ukuthi wrong, yabo. But ke iblame mina ngizolo ngishilo ukuthi ikubahole. Okay everyone, uzuzweleke yena uLimi Nala ebeka ke owakhe ke umbono ke othe ukuhluka ke kunabanye ke sekukuwena ukuthi wena engabe umbona angazi ukuthi ube right noma ube wrong. Comment down below na ke umbono wakho ke but ke sivala lana ke i-video namhlanje siba ungqi. I really hope to enjoy le i-video namhlanje. If you enjoy, make sure to smash the like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina I will see you in the next video. Bye.